Sanibonani nonke bafowethu basikoro ngiyanibingelela niyaphila nijabule bafowethu khona bathi abajabule Oh bafowethu ngiyathemba banijabulanga kanje kuswela manje seningabalandeli bami Seningabalandeli bami angithi Nisho kanjalo Awuthi ke ukuphuma ku relationship edumile idumise awusho kanjalo uyizwanga le ngoma ukuphuma ku relationship edumile idumise nisajabule bafowethu ngiyaperform phela ke manje ngizogibela phela ngoma ethi ngine crush bese ngithi ayihlulekele bafowethu kusazoba mnandi ngicela ningilandele inkundleni zami zokuxhumana ningeseke ningisupporte ngisazoba khona kuyena yonke umcimbi i-album yaphuma namhlanje ngisazohlukumeza nje nibatshele laba bangekho ukuthi ufish usazohlukumeza nje ngale album anginamahloni ngayo futhi angisabi lutho ngiyabonga kakhulu isupport kubona wonke umuntu osethe waphumelela kulomcimbi nofikile ngiyabonga bafowethu kubonga okuncane kubonga okukhulu njengomfana omncane ngithi angibonge kakhulu lokho enikwenzile kimi nibabili nibathathu ukuphuma nihlufe ezindlini zenu nidele yonke into nizelana ngiyabonga isupport leyo enkulu eningibonisa yona bafowethu ngiyanithanda ngufisho omncane futhi ngisazoqhubeka ngithi nginidlalela ingoma yenu emnandi kumnandi uba semathandweni nomuntu othanda lwasele mnandi laluthanda nomuntu othandayo mangabuye ibhinca wena thandana lebhinca kuze kumnandi othandele mangabe ulinuku wena unikizela ithandana lelinye idiqa umuntu akathandane nomuntu olendayo kuze kumnandi othandele ngiyabonga bafowethu